Thokozani bogogo nomkhulu sakwazi endoda lesugogo bathini bathi uma uvula kuvala emzini amadoda u-anti usha. Ngani zakwethu sisebenzisa umuthi ngendlela e-wrong. Angikucacise lokho. Ngendlela esisebenzisa ngayo umuthi kuyindlela e-wrong, kuyindlela engeke isinikeze imphumela esifisa ukuthi siyibone uma sisebenzisa umuthi. Umuthi awudalelwanga ukuthi siwusebenzise thina ngendlela esiwusebenzisa ngayo, ngoba egcineni sizithola umuthi ungasasebenzeli bese uyahamba uyoblame umelaphi ukuthi umuthi kasibanibani awusebenzi. Uyabazi labantu laba abasebazenza ilokhuzana ocwepheshe benyanga ukuthi umuthi kabani awusebenzi, umuthi kabani uyasebenza, umuthi kabani bazenza ilokhuzana abahloli benyanga ukuthi bona sebayazi ukuthi umuthi kabani osebenzayo, umuthi ongabani ongasebenzi. Ubona lapho-ke ukuthi sokhona inkinga ekhona kulowo muntu loyo, ngoba sekawumuntu osebenzisa imithi kakhulu. Phezu kokuthi usebenzisa imithi kakhulu bese asebenzisa imithi esuka ezandleni ezahlukahlukene, meaning imithi esuka ey'godlweni ezahlukahlukene. Umuthi kaMbatha nomuthi kaSimelane ayifani leyo mithi leyo. Noma babe usebenzisa ulokhuzana umpindamshaya kaMbatha nompindamshaye kaSimelane ayifani lo mpindamshaya. Ayifani lo mithi ngegama iyafana. Yini na ngithi ayifani? Ngoba kuningi esikwenzayo singabelaphi bendabuko ey'godlweni ukuthi imithi yethu isebenze ngendlela thizeni. One, imithi iyasetshenzwa ukuthi umuthi, thatha umuthi uphinde usebenze lowo muthi loyo ukuthi uma umuntu angawubhadalelanga lowo muthi, angakhokhelanga, noma bekathe umuntu uzokukhokhela agcina angakhokhelanga ume ukusebenza. Two, wenza umuthi ukuthi lo muthi lona awuyenze into ekufanele ukuthi uyenze. So kunemithi okuthiwa ovuka, imithi leyo evusa eminye imithi. Ovuka bethu abafani, kunovuka wabaZulu, kunovuka wabeSuthu, kunovuka wamaNdebele, kunovuka wamaSwati, kunovuka wezinye izizwe-ke ngaphandle njengoba bathi ngihambile nje ngeGhana. EGhana banovuka wabo. Lwavuka bengiqala ukuwubona. Laba abanye sengibabalile, ngiyengibabone mhlambe eGoli mangithenga imithi noma eThekwini. Kodwa lo yavuka loyana bengiqala ukuwubona ume njengenkezo. Mawazi inkezo, ume njengenkezo uvuka wakhona. Awugquli, awugaye, awugrate, usebenzisa nje ubunjalo nje. So umuthi nomuthi owusebenzisayo ngizobeka kanjani? Ake sithi nayi container. Ake sithi la kunomuthi, njengoba lana kunomuthi lo wolokhuzana umbhemiso lo. La kumbhemiso incane lembobo le. So umbhemiso lana kufanele kusho into efanele ngiyenze, kufanele ngenzeni? Kufanele lo muthi lona ngiwufake njengobunjalo. Njengoba ngithi njengenkezo njena, kufanele ukuthi mncane ungaka. Kufanele ngiwufake nje obunjalo, meaning kufanele ukuthi kulo muthi lona in the midst yawo ngibheke okuwona omncanyana ukuthi ungangena kule mbotshana lena ngiwufake usebenze unjalo umuthi wakhona. Uyaphuma-ke umuthi wakhona elokhuzaneni. Ngikwazile ukuya e-airport yakhona ngiyobuza ukuthi nanku umuthi engifuna ukudlula nawo mhlazana ngihamba ngiya e-South Africa. Bathi yabona nje obuze namhlanje mnumzane uzokwazi ukudlula nawo lo muthi lona, ngoba thina namhlanje sokwenzela incwadi ukuthi mhla uza nawo lo muthi lona uzokwazi ukudlula nawo. Asuvumeli ukuthi ungamane uze nawo in. Lo muthi lona-ke kufanele ukhe endaweni ethize nethize nethize kuphela, ngoba kwezinye indawo usuke usunezinye izinto. Ngase ngikwazi ukuthi ngibuye nawo lo muthi loyo. So imithi yethu siyifaka izinto ey'fana nalezo, meaning uthi imithi yethu siyayipersonalize ukuthi le muthi lona awubelonge eMambatheni, akube umuthi waseMambatheni.
kuphela, uhluke kweminye imithi engisuke ngiyenza. So uthatha umuthi kaMbatha uyawusebenzisa, ufaka yonke lento leyo uMbatha lena ayisekayenzile emthini yakho emzimbeni wakho. Uthatha umuthi kaSimelane uyawusebenzisa, uthatha yonke into uSimelane ayenzile emuthini wakho uyayisebenzisa. Uthatha umuthi kaMbanjwa uyawusebenzisa, uthatha yonke into uMbanjwa ayenzile emithini yakhe uyifaka emzimbeni wakho. Le mithi lena uyisebenzisa ngokulandelana kwayo. Uhambile waya kuMbatha, wayiqeda i-treatment, uthe uyiqeda njena awuboni mehluko, hayi usuzwe ngosibanibani, usuyagijima uya kuyena, uyothatha omunye umuthi, uzwile kuthiwa uyasiza ngento ethize, uyafaka futhi egazini, hayi awuboni mehluko, uyagijima uya kusibanibani. Yingakho kunabantu abanomunyu, abanesidina, umuntu angathandeki nje, engathandeki nje umuntu abe nesidina. Why? Le mithi lena isixabana yodwa kuwena. uMbatha ufuna imali yakho, uSimelane ufuna imali yakhe, uSibanibani ufuna ukusebenza umbhadele kahle, uSibanibani akafuni ukuthi usebenze because of unomona. Kunabantu kwesinye isikhathi maya emntwini olaphayo uthola ukuthi unomona ngawe nje, unomona nje, wena uyitshela ukuthi uya kumuntu kanti yena uyakwazela lo muntu loyo, uyakwazi bese ethinta uSibanibani athi nangu uSibanibani ula, bese athi hayi mvale mthiya ngizokunika imali engaka. Kuyenziwa lento leyo abantu abangasile emakhanda, abantu abasebenza ngendlela engafani, kodwa iningi labelaphi abayenzi lento le, basebenza ngendlela eqondile. Yize umelaphi wendabuko esebenza ngendlela eqondile akusho ukuthi ngena kulo uthatha imithi uyisebenzise, ungene kulo uthatha imithi uyisebenzise, ungene kulo uthatha imithi uyisebenzise. Ngani zakwethu lento iyafana. Ngithe ngithathe lento le eniyazi iGrandpa, not nje iGrandpa kuphela, iphilisi noma yiliphi noma umuphi umuthi, bathi ngesingisi noma bathi odokotela, uma uphuza amaphilisi amaningi ayayilimaza izinso, amaphilisi amaningi aphinda alimaze futhi isibindi, aphinda limaza futhi inhliziyo. Ngikhuluma ngezitho zomzimba elimazwa amaphilisi amaningi osukwaphuza. Kusuke kuyini izathu ukuthi ugcine uthola usuphuza lawo maphilisi? Ngiphethe ikhanda liphole, uphuze elinye iphilisi. Uphethe ikhanda liphole, uphuze enye inhlobo yephilisi. Uphethe ikhanda liphole, uphuze inhlobo. Usugcina uba nezinye izifo bukade ungayilindele. Uyayizwa ke lento la ngiyakhona. Usugcina unezifo bukade ungayilindele izifo lezo. So ngomuthi kuyafana. Umuthi uyayilimaza izinso. Kunemithi elimaza izinso. Kunemithi elimaza isibindi umuntu. Kunemithi ezokuphathisa ikhensa yomphimbo. Mawuphalaza kakhulu ugcina uba nekhensa yomphimbo. Uma ugquma kakhulu kunemithi esensitive edinga ukuthi uma ugquma ngayo uslide istovu, uma ugquma istovu sivutha. Uma usungenile, uma uqeda ukungena njena la ugquma khona wayimboza mhlambe ngengubo noma ngoplastic, kufanele usicishe istovu, usebenzise leli nani le-steam elikhona kuphela. Uma ungakwenzanga lokho ugcina uba ne-skin cancer. Kunabantu obabonayo banamashubaba kwesinye isikhathi, abantu laba benzeni bashiswa umuthi nangaphandle kwe-skin cancer. Thola ukuthi umuntu usegquma kakhulu kuze kweqe, kakhulukazi abantu besifazane. Abantu besifazane isikhumba senu sibuthaka, si-sensitive. Isikhumba senu abantu besifazane sibuthaka. Gwema umuntu esifazane ugquma ngento ebilayo. Wothi musungenile 1 minute, 2 minutes, 3 minutes maximum, cisha istofu, usebenzele iso steam kuphela. Musuqeda ke bese ugeza ngomuthi. Uzosebenza ngendlela efanayo kumuntu wesilisa ongene ebhodweni wagquma ngomuthi ubila for 2 hours. Kuyafana. Gogo, ukhona yini umehluko wokugquma for 30 minutes, for 1 hour, for 2 hours,
or for 5 minutes awukho. Uma nje ujulukile, uma usuyihlalele nje ngoba uthanda, hayi ngoba kodwa kukhona okungcono wena ozokuthola kunakumina, mina engene mhlambe 5 minutes noma ngangena 10 minutes ngaphuma. Into efanele yenzeke njena egqumeni ukuthi ujuluke. La manzi lawo fanele ukuthi ekwenza ukuthi ujuluke, nawe ubone amaphozu omzimba wakho evuleka. It's enough. 2, ekuphalazeni. Mawuke wakhipha kanye noma kabili kwanele. Mina mangikhiphe kabili, mangiphuza umuthi, ngakhipha kokuqala, ngaphuza futhi ngakhipha kwesibili, kuyafana nomuntu ozofika athi yena uphalaza ngo-20 litha webhakede. Ngoba lento esiphumile ephuma kokuqala noma iphuma kwesibili ithi ayilingani kuwonke umuntu ngaphakathi lokho. Ngaphandle phela mawuphuzela mawuphalazela into ehlukile njengokuthi uphalazela ukuthi udlisiwe. Wolunye udaba lolo elingeke saliphikisa. Idliso vele liyadinga ngoba ingakho ekudliseni elokhuzana ekuphalazeni mawuphalazela idliso kuba nomuthi oye uphuze. Uphuze nje uphuze ungaphuzeli ukuthi uzusheshe ubuyise bese uyihlalela nje. Uyihlalele nje lo muthi wenzani uyathambisa lento ofuna ukuyikhipha. Awukadli. Uphuzile wasuyihlalela. Uyathambisa ke lo muthi ngaphakathi esiswini. Uyathambisa, udambisa le impande zedliso leli osulidlile, iyalithambisa ngaphakathi uzisisa sigoquka. Just before uzohamba uyoshaya number 2 bese uthatha lo munye umuthi number 2 awufana lo seqaleni, bese uthatha ke lo muthi lona ke okuwona ozowenza futhi ukuthi nenhliziyo yakho ilokhuzana inamzele khonza ukwazi usheshe uphalaza, bese uyawushaya ke lo wesibili umuthi. Musuphuze lo muthi lo wesibili bese kuba yiwona ke ophumayo, sesithatha itissue noma yithawula. Yingakho uma senza lo insebenzo leyo ngithi uphatha noma amathawula amabili njena ashibhile njena emgwaqeni, ngoba kukhona into ephumayo ngaphakathi kuwena efuna ngazathi ngayibamba ngento esathawula, sidonse idliso ke lela, sidonse lento lena eyathi siyakhele uhlale kube ngathi lana kukhona into engathi ithi ifuna ukukhuphuka iphinde ihlehle, ufuna ukwenyuka iphinde ihlehle. Lento lena ayidlisi kamnandi. Kwesinye isikhathi uyizwa mawudle inhlobothizeni inyama, mhlawumbe mawudle inyama enkomo kakhulukazi noma inyama ebomvu, uyizwa lento le ukuthi iyanyuka iphinde yehle, iyanyuka iphinde yehle. Wokwazi ukuthi number 1 kusho idliso lakho langena ngelokhuzana ngenyama ebomvu. Uma kuyenza ngenkukhu kusho idliso lakho langena ngenkukhu. Uma kwenza ngomfino kusho idliso lakho langena ngomfino. Asikho emadlisweni, sisekuthenini asidalelwe ukusebenzisa umuthi every day of our lives. Umuntu uzothi ayi gogo uyasidida manje, ayi uyasidida salukazi. Wena salukazi ubukade uthe ama competitors ethu abagezi ngensipho. Wena gogo ubukade uthe kufanele udle umuthi mose businessini. Wena gogo uhlezi upromoter indaba ukuthi abantu yebo, ngithi abantu mabawusebenzise umuthi. Angisho ukuthi abantu mabaphile ngomuthi. Kunomehluko ngane zakwethu. Angishongo mina ukuthi asiphileni ngomuthi. Yingakho singeke sikwazi ukuphila ngamaphilisi. Kunesikhathi lapho okufanele khona uthole into ezodetoxa isibindi sakho, into ezodetoxa ama-kidneys akho, izinso. Ngoba usuphuze kakhulu amaphilisi. Ngoba umzimba yethu ayidalelwe kahle ngokwamvinqanga umdali wezulu nomhlaba, umdala weinsuku. Ngendlela asidale ngayo thina sadalwa ukuthi yonke into emzimbeni kufanele izenzakalele. Inyongo kufanele iphumele, yonke into kufanele umzimba wadalelwa ukuthi uzelaphe wona. Sengikhulumela ke ngokwamaphilisi. Yebo ke siyayisebenzisa izinto, kwamina ngiyayisebenzisa. Lokho ngeke sikuphike. Izathu yini? Yinxa yequality yokudla esikudlayo. Siphinde lemthini la sikhona ngokodaba namhlanje. Asidalelwanga ukuthi imithi sidle every day of our lives. Sebenzisa i-treatment uyiqede. Mose number 10.
siye sibe no-number 1 bazowazi abantu-ke abeza la ekhaya. Sibe number 1, sibe ne-break. Mhlambe iba yi-2 days, noma iba yi-5 days, noma iba yi-7 days. Bese ungena emithini wesibili. Gogo kwenzelani lokho na? Ngenzela phela loya muthi wokuqala ukuthi uqhubeke usebenze ngoba usasekhona egazini. Ngani zakwethu, mangiphuza nakho umuthi. Ake sithi lobu utshwala. Ake sithi lobu utshwala. Right? Ngiyaphuza utshwala. Ngize ngiliqede lenkomishi leli ligcwele ugoloko. Right? Mase ngiqedile iplace ugoloko, ngakusasa lo goloko lo usekhona egazini lami. Ngenza nje umzekelo ngento enizosheshe nibambe. Lo goloko usekhona egazini lami. Uma ngahamba ngayothatha igazi, lo goloko usazotholakala egazini lami. So uma kuthiwe ngingaphuzi into ekubeni bengiphuze utshwala, lento lengizoyiphuza ngakusasa kuyafana nokuthi ngidlala ngesikhathi ngoba utshwala busasekhona egazini lami. Kufanele kube nensukwana lapho izoba nesho ukuthi hayi utshwala sebehleke ngendlela eyisimanga egazini lami, sehle kakhulu. Usuphumile utshwala egazini lami, sengaphuza ke lokho okuthiwe akufuneki ukuhlangane nani notshwala. Yingakho ngithi mina after number 1 thatha ibreak. After number 2 thatha ibreak, kanjalo kanjalo. Kunemithi esisebenzisa kanye ngesonto, ngiyazi ngisuke ngenzani. Why ngazi ukuthi ngenzani? Yingoba umuthi awudalelwanga ukuthi susebenzise everyday ngendlela osusebenzisa ngayo. Yingakho kunabantu abanesithunzi esinyanyisayo, abahlonipheki, bayasabeka kukuwena. Ufuna isithunzi sokuthi uhlonipheke noma isithunzi sokuthi usabeke ube isilwane? Kunobaba, ngizokhuluma ngobaba nje kulokho kwesithunzi. Kunobaba nabo mama bakhona ukuthi ingane ayisakwazi ukuhlala naye. Make bezisango nje engena, wonke umuntu uyahamba yolala, odlayo uyasutha. Kunabaphathi einkampanini abangazwani nabantu ababaphethe ngezathu sokuthi lo muthi usuwakhelene, usudala umunyu, usudala isidina, usuyanyanyisa. Hayi ukuthi kunomehluko ukuthi abantu bayakusaba noma abantu bayakuhlonipha noma abantu bayakwenyanya. Kwesinye isikhathi wenyanya abantu awusekho, abazizwa bangahlala nawe, uyabadina, unesidina. Yini le mithi isingenile, yangena and into ebuhlungu, ayikho into okuthiwa usunenhlanhla exaka ukwenza edlulele. No, even if usebenzisa imithi yenhlanhla, imithi yempumelelo, uma lowo muthi loyo ususebenzise kakhulu, lowo muthi loyo uphenduka isidina, uphenduka umunyu, uzosinyanyisa, ugcina uvela uzosinyanyisa. And enye into futhi, umuthi usugcwele kakhulu kuwena ukwenza ukuthi ube nephungana elingelihle. Ukwenza nje ukuthi ube nephungana nje elingelihle. Usunuka intelezi nje wena, uyehlwenyuka, uyinukela intelezi njena, awunuki fresh. Noma babugezile ini usuyinukela intelezi nje wena ngoba isigcwele kakhulu emzimbeni. Gogo, ngizithola ngikuleso simo. Ngenze njani salukazi sendoda? Ilula lento le. Ilula uma ufuna ukwazi ukuthi wenze njani. Stop umuthi. Stop umuthi. Sebenzisa usawoti omahadla. Rough salt. Sebenzisa usawoti omahadla for at least 1 month. Just bath with it. Uma ungakwazi njena just once a week uphalaze ngawo, or uphalaze ngamanzi olwandle. Uma kunolwandle
la ukhona noma ungakwazi ukuthola amanzi olwandle, akuphalaze ngamanzi anolwandle kanye ngeviki in 4 weeks. Uthi ukugquma steam ngamanzi olwandle, ugeze ngamanzi olwandle or usawoti omahla, ugeze nje umzimba, uyeke umuthi. After that 1 month, for another 2 months, lento lena ngicela siyisebenza for 3 months. For another 2 months, don't use any muthi whatsoever. I don't care ukuthi you have a headache, ufila ngathi ungathola umbhemiso, uthi ukubhema kancane, don't use umuthi whatsoever for the remaining 2 months. And you will see ukuthi how much difference oba nayo uma uhlangana nabantu. Uzozibonela kwawena nje ukuthi uma uhlangana nabantu kukhona ushintsho olukhona, kubuya ini inhlanhla yakho yokuzalwa, kubuya ini ukuthandeka kwakho okuzalwa. Ukubona ingane imisasencane noma ingaba yimbi kanjani ngathi ugogo bathi nembatha, noma ingaba yinunu njengogogo bathi nembatha, ungacabanga nje kumina ngesikhathi ngiyingane ngangimubi kanjani. Ngizoke ngishela ithombe zami ngiyingane, ngangimnyama, ikhanda lilikhulu, amehlo makhulu, ngekwazi ukuthi umkhovu lento noma yini, kodwa ngangithandeka nje njengengane nje, ngangithandeka nje. Noma bebengithanda ngoba bebefuna ukungihleka, noma bebengithanda ngoba bebengithanda ngempela, kodwa nje mina ngakhula njena ngazi kwanje ukuthi ngiyathandeka nje ekhaya, ngiyathandwa emphakathini wangakithi Orlando East. Ngikhula nje ngingane ethandekayo nje elokhuzana noKhiss Madolo wami njena nebatha lami nje, ngikhula ngingane nje ethandekayo, nesisu sami njena engathi yithuna lengane, ngikhula nje ngingane ethandekayo nje. Kufanele kubuye lo nhlanhla leyo ukuthi kube khona leyo nto leyo man, ukuthi hayi yazi kwathi Cosolo lo wafika umunye ubaba ahamba nomama wakwakhe. Mina into engayipick up kulo baba lo ukuthi hayi mithi le, ngoba mina ngeke ube naso sisidina kimi, kuba into edlulayo ithi cha, ngithi oh kufanele ngimlaphe la, kufana noma uhlushwa ikhanda lithi cha kimi, yiqolo ukuthi cha kimi, kanjalo kanjalo. Ngathi hayi lo kufanele ngimlaphe la, ngahlala naye phansi lo baba lo. Uyazi ngamchazela lo baba uGcwabe, wayizwa futhi into ade ngisho, wayizwa uGcwabe into ade ngisho ukuthi baba yazi inkinga yakho kubi, ngifuna ke sinike umuthi ibreak, kunento engifuna ukuyikhipha la kuwena, kufanele ngiyilungiselele. Ngasho kanjalo, bingekho into bengiyilungiselela, bengikhipha njena isidina semithi, and mangithi sebenzisa usawoti, ngisuke ngisusa okubi osokudalwe ukulandelana kwemithi okusokugcwele kuwena. Ngisuke ngingakhiphi amandla omuthi asebenzayo asase right kuwena, cha, kusuke kuphuma njena lento enxolisi esiphenduke isidina, esiphenduke umunyu kuwena, suke shaya yona ngosawoti noma lokhuzana ngamanzi olwandle. Uma uthole amanzi olwandle, ngicela mawasebenzisa isihlabathi solwandle usifake. Isihlabathi solwandle siyasebenza ngane zakwethu. Is either unamanzi olwandle noma isihlabathi solwandle. Yazi mawuthola isihlabathi solwandle, wathola usawoti omahla, wathatha nje amanzi asempompini, kuthi akufani ngesikhohlizana, kodwa kuthi akufani nokuthi usebenzise ulwandle. Wenze lento ufanele uyenze. Yes, angisho ukuthi phalaza ngelokhuzana ngesihlaba solwandle, no. Uma usuphalaza ungathatha nje usawoti omadla onamanzi njena uyiphalazele. Khumbula, the kanye nje noma kabili kwanele. Sishaya lento engaphakathi. Uma ungakwazi ukuphalaza akunankinga, phuza just 1 cup, gcwalisisu, uzoyichama lento le, it's fine. Kunabantu abaphathwa yi-TB, true, ukuphalaza. And if kwaphatha i-TB, ngiyakhumbula mina I was around 16 ngaphatha i-TB, and Orlando Clinic was still Orlando Clinic. Yeah, i-treatment engangiyithola Orlando Clinic yayisimanga. Uma ukwaphatha i-TB, ukuphalaza kuyaphazamisa kancane loso silonda leso se-TB. 2,
Uma kwayiphatha iCovid njengathi njena ngize ngabhotshozwa la. Isilonda seCovid lesi kuzowabhotshozwa lana kwafaka ipipe lana la emaphashini. Uma kwaphatha iCovid, ukuphalaza kuyaphazamisa kancane entweni ekuyaphatha okuyiCovid. So kufanele ukuthi uqaphele lapho. Ngiyacela ngani zakwethu, asiyekeni ukusebenzisa umuthi ngendlela osebenzisa ngayo. Sebenzisa umuthi wakho for isikhathi lesi bathi usebenzise ngaso, then usebenzise exactly the way bathi usebenzise ngakhona. Then after that mana phela. Mana linda phela imphumela. Linda imphumela. Awukwazi phela ukuthi ungenelana ulokhuzana awusafuna ukulinda wena in lento iyiprocess egazini. Iyiprocess kubantu. Ungena emuthini wokhipha izibopho amathunzi amnyama, ichitho. Imithi elwayo leyo yakudlalwa lapho. Uloyiwa ngithi wena. Usangena kule treatment yokuqala, usala izimpi. Noma ungenile ngaphakathi uyaphindisela. Kunompinde uphinda amshaye, kunophinde emuva, kunonukani, kunocashe emthini, kunogibele weni, kunomaphiphi intelezi. Yonke le mithi elwayo, ompunyumpunyu bakhona lapho kuyaliwa. Leyo mithi leyo makuthiwa uqeda namhlanje, let's say bathi 7 days. I7 days yakho phela namhlanje. Leyo mithi leyo iyaqhubeka iyalwa kuwena. Angiyifakile egazini. Akwazi ukuthi ngakusasa kumina ngani zakwethu. Angiphikisani abazakwethu ngicela abangixolele. Angiphikisani i-treatment yabo ngendlela abantu ababanika ngayo i-treatment. Kumina emambatheni ngakusasa sithi thina akwazi ukuthi leyo mithi leyo isiqedile njalo ukulwa. Isaqhubeka isalo. That's why ngithi thatha i-break. After usuyithathile i-break, sesingena kuphike manje, sesingena emithini ke mhlambe enhlanhla. Usuyacela ke lapho. Ngicela inhlanhla yami ukuzala ibuye kimi. Ngicela lokhu kwenzeke. Ngicela uganwa. Ngicela umendo. Hey, ngicela umsebenzi. Ngicela whatever uyicela. Usuyacela laphana kunovela bahleke, kunomkhanya kude, kunocashe emthini, njengentombi yaselwandle. Kunemithi emihle ekwenza ukuthi mawuqhamuka njengovela bahleke nje uyasho nje mawuqhamuka bamoyizela abantu bekuthanda ukubona, bekuthanda ukuba phambi kwakho. Uyayizwa ukuthi kunomehluko kanjani? Nalo muthi lo muthi uqedile kufanele ube nebreak nawo ukuthi uqhubeke usebenze. Then imithi yakho iba yalingana. Usulile izimpi, waba nebreak, usuvula inhlanhla. Into zakho ziyahamba. Musuqede treatment. Amabhodlela noma ijumbane engunike zona mazi imbili. Musuqede lezi ijumbane ezimbili uqedile mana. Gogo ngimi isikhathi singakanani? Hayi ongenani 3 months. Ongenani 3 months nje ulinde imphumela. Mana. Akuzi ukukusiza ukuthi uphindele futhi awuhujwa umuthi. Ungawuhubha umuthi. Ungalinge njena uhubhane nomuthi wena uyitshela ukuthi mina ngikhava iscore. Mina ngifuna lento lena iyenzeke. Makuthiwa kuwena kufanele ukuthi uphuze. Kufana lokhuzana umvusankunzi. Kuthiwa wena uphuze i-teaspoon. I-teaspoon A1 i-hour before uye enkonzweni yasekamereni. Wena uphuza ama-teaspoon awu4. Uyithola ke manje na umnomzana usemile ngendlela xa kukwenza ngesizathu sani awufuni ukulandela imigomo nembandela. Ku-wrong lokho. Yingakho abantu bagcina baya ezibhedlele begula Kufana ukuthi umuntu wesifazane athi, "Ey, yazi gogo, imizwa yami ngiziphansi kakhulu." Bese kuthiwa phuza i-teaspoon eyodwa noma ezimbili ekseni nantambama. Wena uyophuza inkota yenkomishi ekseni, inkota yenkomishi ntambama. Usugcina ke manje uyithola usushisela igazi endlela exakile, awazi kwenzakalani kanti wena oyitshela ukuthi uhopha lento ukuthi yenzeke masinyane kanti uyayimosha.
Kubalulekile-ke ukuthi ubuze isikali sakho semithi uma uyolashwa khona uzokwazi ukuthi ulashelwa ini, kanjani, ngani. Thokoza.